Ayibo fehlela bafana lo kafa la quleka khona macala hayi ngeke mina futhi ngiyasaba nafethu lapho washo lawa futhi awusabi ke futhi ukuthi mfethu yabona uzofika sithelele lapho washiya nje noma into encane nje la sazi kodwa kusana sisithunzi fana hayi ngeke fana khona sikhona isithunzi sasabisa awusho ke vele senzani manje ebusuku vele yabo bo ngiboni ngicabanga ukuthi fethu yabona fethu sihambe semakhaya sivuke ekseni sigeze sidle sibe right nje fethu mase sihambela siyobheka abajida bethu yaziqinisile uthi ngihlukaneni mangisekhaya sengisala ngibhorele phela mina nganqane ukuyekhaya manje welele kodwa Nkosi yami weJesu hayi ngibhorekile manje sengivele ngidlalela ifoni yami yabo ngoba manje ngiyabona ukuthi hayi ngoba ngiyabona ukuthi ngibhorekile manje idlalela amavidiyo ami mnandi kanjeni ukufaka iPad ilezi la futhi imali isende wena uyombe ngikwenifaka kodwa uthi ngingakusoli kakhulu wona kuNkulunkulu nehaba ungasho nokwelishwabanisela lona lona ngibukele ividiyo yami iphi hayi bo bafethu ubanike lo mphaka lo phethe ifoni ebusuku nje engekho Esteshi fethu bayombiza ebusuku nje macala so right macala fethu sengi right ngicona ngale yankathi phela hayi phela sambe fethu ophaqa abaphili bashekha hayi bo fethu ngiphaka manje fethu uyasho ukuthi ophaqa ngibashe ekhaya fethu bengiphuma gijini hayi kodwa fethu asambeni futhi ubalo yamfana ohleli lapha futhi uhleli nengane lafana fethu so simphupho labo ngobeba bonke sokuthi masinamali ngani bese ngizomthatha ukukamba nefoni ebusuku buhambele ngitshontshe ifoni yami macala nje mfana hayi namhlanje ngibona lapha simfitha mnandini avedana saliba sifuteka sifuteka kodwa lokhala nje kancane sakhala brand new phone yabo kungana khakahambanga bezo lontunja bese ngesimpucu ifoni bezomsiza manje mafuruza hayi ngeke mafuruza yabheka mafuru akwazi ukugijima hayi ngeke le phone yini malume afusekwa le ingwane wena fuseka ingwane ingwane wena lo shaya yazi bethize lebusuku futhi yazi ngithotshelwe ifoni futhi sandokhama futhi khathi ngekhaya futhi ngale sikhathi lesiya ebusuku ila majida la wona wodwa ngibona ngeke bajwayela ngisukuthola ifoni awona-ke manje iserious manje sadlani nabo ngibashaya manje athi bese sibabuka manje ifoni uzobashaya kanjani ngathi kushawa wena ngibasabi phela mina ngiyangikwazi bese bedalela ngawo kodwa uthi uzobashaya ngiyobashaya mina ngikwazi ukulwa mfethu uzoshaya noba mina ukulwa othi lo mjida lo uyakwazi ukulwa wena ngasho nini washo kodwa usafika la endaweni isuka mamanga yini dedela wena futhi sizama sizamile bafethu sihluleke la sihluleka khona ngizamile endleleni isho ngayo ngathi angazi manje labathi sebaniphucela ama-iPhone 17 hayi baba ifoni babo iPhone hayi anginayo yabona okay leyo phone i10 yini hayi mfethu Samsung okay sengathi epulu wena uma ulahlela ifoni udukile ufuna ukufonela imakho uzonze akuyona iSamsung iHisense Hisense yini kuseyifoni iphone nje we ifoni
ntshontshele omunye umfana ifoni. Hayibo uba lo mfana mfethu. Mfana kuthiwa nomathoyilethi lo mfana mfethu. Hayibo ayifetha awusoze wabuye ubugebengu wena hayi. Hayi phela mengihamba nomacala phela. Mengizothola umuntu engizomdayisela le foni. Imango ubuyitshothe lo ba le phone le. Ngiyitshotela mina mfethu. Imange ngibuza ukuthi ubuyitshotha lo ba. Nomacala mfethu. Ufethu macala ade ngamgcini. Azi mfethu mfana lo ngihambile ngakuyena izolo mfethu. Namhlanje ngihamba ngayekuyena. Kathiwa akekho kubo mfethu. Yazi azimacala mfethu kade ngamgcini umbona mfethu khona indaba engisafuna ukuxoxa ngaye balekile mfethu. Oyixoxeke leyo ndaba. Hayi awuhlangene nale mfethu mina idinga mina nomacala. Azi mfethu mina ngizohamba nge-station mina ngiyobadayisela labantu. Vele labafana laba bayithanda izinto. Uzokubamba umnyazi le phone umse usuyabosha. Akhululeka mina ngi-starring phela sala endaweni. Mina ngiyaziwa mina ngaziwa ngama-station. Yabo manje mina angitshontshole amafoni. Mina ngitshontshela bona amafoni. Usenamaphoyisa akushaya. Ngeke ngidele ifoni le ngitshontshele. Ayihamba futhi nami ngifuna uyibona futhi. Sambe. Sambe ndawo mfethu. Ngithenga le foni le. Ndile efethu awusheshe fethu ekade ngilindile manje mina hey buwa manje kungenza ngikumbhidi manje ade mina fethu Nayike khona ngikhuluma ngayo. ati nje fethu eyonge sambini fethu Sele lufana sambe ngithi. Mali mfethu mina fethu asikuzufanda na ifoni futhi ayidayisela 400 le foni. Ndanganje odansi right ke le. nami le phone ngathi una900 fethu Manje sesikwendele i-discount Sibole foni le yinhle ke le. wenzani Bunjani isikhokho lo? Bafethu ngifana lo. Mafethu. Esi sikhohliwe ukuthi ukhephe unganayo mfana simbambe inkunzi fethu. Hayibo. Uyena lapha lo simntshontshele ifoni. Isha fethu qwambile fethu lethi puntshile fethu yo. Vele siye. Tasiye fethu sobe simbambe lo mfana lo fethu. Ngitane sisobe simbambe esijowela. Akuyona le foni yakho. Hayibo iyona fethu. Ibo. Show fethu uma ngayithola ifoni yakho. Uma. Lapha iyona uma. Ithoni yami. Uma na. Ngabafana labo kuthiwa mastation. Okay, salini. Ade bathi bakudayisela yini? Ade ufuna ungidayisela. Vele mina ngashaya yabo lesingayi. Bajwasethela ibele uhambe abohamba phela. Uma. Bale. Uma. Buya ifoni yakho. Ha.